Right, siphinde sikubingelele imbukelo weReal Nqubeko TV. Namhlanje siphinde sabuya nesiqephu sethu esisha sithi #emphandweni. Right, namhlanje sithiya kwesihambe siyobheka emakhishini. Namhlanje siphethe insizwa encinci. Sifisa ukuyithola ukuthi lensizwa okuthiwa uncinci iqale nini ikhishi, laqala kanjani? Siyakhumbula lensizwa ke yaba uthisha. Yafundisa kwezinye zezikole eBhekuzulu, sayibona isiphume kubeni uthisha, yaqala ikhishi, inekhishi nangasesibhedlela, inekhishi nala edolobheni kwaNongoma long distance taxi rank. So namhlanje ke sitha kwesihambe siyobona amaphanti ukuthi enzani, aqale kanjani azifike la khona akwesihambe sekhishini lancinci. Right, siphinde sikubingelele imbukelo weReal Nqubeko TV. Sesihambe safika encinci esikhishini. Njengoba ubona lapha phezu kwethu sesikhona. Sizokhuluma nawe ke insizwa. Siyizwe ukuthi kahle hle uncinci ubani, wenzani njengoba sizoba nencinci esikhishini. Ngokwesimthola. Okay, njengoba eshilo ukuthi namhlanje sizovakashela insizwa uncinci. Sifisa ukwazi kabanzi ukuthi ubani uncinci. Ngoba sesihamba sabona sekunekhishi manje elibiza ngoncinci. Kwethu asikwamukele sibingelele. Ngibonga ukungimema ngembeka nami ngibeka nabalaleli. Kwethu sifisa ukwazi uncinci ubani. Uncinci Mdletshe wasekuvukeni. Ekuvukeni mawula etown akuyona indawo yaziwa kalula. Kumele mawuyichaza uthi indawo ephakathi kwaDabazi. Yasovukeni. Kahlala ngithi kuthiwa kusephesheya kwetama olayini ngako ulayini athi ubheke emayini ngako Sithemba lona on kune photoshoot mawehla before besusa ngaseshinikini waye lapho. Ufike kanjani la ukhona ncinci uzuvule ikhishi? Because nasikwazi uphinde ufundise usitshele kabanzi ufike kanjani la ekhishini? Okay, ukusimplifya ekhaya sasonta kofazi bakaJehova. Bese ugogo maye Shumayeli kuyakuthiwa bayensimini. Ngoba usisi wami emncane kunami. Kwakuyimo okuthiwa akaphela. Ngikwazi ukuqhubeka ngithi ngubekile ubhontshisi. Yeah. Ngibeka njalo ibhontshisi. So ngawufunda kanjalo ukupheka slowly, yabo. So into enjalo kube yimuntu wazi ukupheka ngalokuthi ngimdala phela ekhaya. Ekhaya zayengekho inkomo. So ayengekho ama rules okuthiwa awabafana, amantombazana. So ngangivele ngipheka. So usually abangani bami njomnotho Sipho Masango bayazi ngangivamisile ukupheka ukudla ngibabiza esizona. So kwabalwa nje uvele ngiqala ikhishi lo uqala ibhizinisi lokupheka ngoba kwakuyinto ebengivele ngiyenza ekungafanele ukuthi ngiyasebenza. So enkathi ngiseyuthisha ngangekho qualified ngangenza iBS futhi angayiqedanga nayo. Okay. So kwafika isikhala lapho kuthiwa khona umntumela aqedele enza iPGCE mangenjalo uyahamba ayingakhetha ukuhamba. Akhetha ukuhamba. Wabona wabona ukuthi ayangishiye ngiyoyiqala ikhishi. So uqaleleke ikhishi selihambe la kubekaphi? Yiziphi izinto oyibonayo ukuthi through leli khishi sukwazile ukuzenza? Okay, Nqubeko. Ngisiqala uthi nje ngiyayithanda ifashion. Angathi ifashion ngasithanda istyle. Okay. Hayi ngisewuthisha wafethu wayekunzima. Ngangithenga kanye. Kwakushaya umhla 4 kungase. Kushaya umhla 4 kungasenamali. Kade ngolo mhla 31. Okay. So ikhishi linginikeza imali lokuthi ngikwazi ukuthenga impahla lezi abahlala bengihleka mangigqokile. Yeah. Ngikwazi ukuthenga impahla. Ngikwazi i-financial freedom bafethu akuyona into encane. Ukuba nemali nje yokwenza noma yini oyifisa ngalezo ikhadi. Akuyona into encane. To an extent ukuthi manje sesizavula iChisanyama engasesibhedlela ayifandwe umuntu la Chisanyama. Imali yakhona sayikhanda sila ekhishini. Uyezwa mbukela ukuthi into oyiqala kancane ihambe ikubeke kwenye indawo. Wathi makuthiwa akayoqedela iPGCE wayiyeka wenza ikhishi. Unemoto esikhuluma namhlanje uyadrive, unemoto unekhishi lana elinye yasesibhedlela. Ama challenges obhekane nawo imapi udlule kanjani kona? Okay, okokuqala nje ithele nje oqala ukuthi ngisho ngangikwazi ukupheka. Kodwa ukuphekela abantu abakini abawu5 nokuphela abawu100